Sanibonani ma ninjani? Ngizonixoxela nje le ndaba ngoba inini. Nakhona futhi ngikhumbula ngoba kuyashisa namhlanje kushisa kakhulu yabo. So sengiyakhumbula ukuthi mekushisa kuthiwa likhipha umkhova etsheni. Mina ngeke ngawukhipha umkhova etsheni, ngawusukela nje umkhova etsheni ngawukhipha. Okay, shuthi ngelinye ilanga kuvalwe ikole nje yabo. Kuyilezo insuku lezo kuvalwe ikole kanti ngizogula ngiphathwe i-chicken pox yabo. And then kufike umngani wami azongibheka. Umngani wami nje yena yedwa. Oh, before afike umngani ekhaya babelokhu bengisukela nje bengihleka bethi hawu nesifo seyinkukhu sekanje nesifo seyinkukhu yabo. Ingiphathe kabi lento ukuthi nginesifo seyinkukhu mina i-chicken pox ngempela ngiyalizwa negama lithi chicken pox isho ukuthi nginesifo seyinkukhu. Ngibuza ubaba ngithi baba ngempela i-chicken pox isifo seyinkukhu. Hayi no baba angiphendule nje ngokunganaki athi awe chicken pox uyayizwa nje la chicken pox. Ingiphathe kabi lento ukuthi hawu mfethu yabo. Hayi ngakusasa-ke kufika umngani wami-ke afike-ke kusasa-ke. Hayi ngimtshela ukuthi mngani ngine-plan la kuthiwa mina nginesifo seyinkukhu. So manje ngifuna ukuthi lesifo siphele kumina, ukuze siphele kumina kufanele siqale siphele ey'nkukhwini kuqala, ngoba phela mesaphela kumina sophinde siqale phansi ngoba iy'nkukhu kusho ukuthi isifo sazo. Hayi umngani-ke hayi umngani usomaqhinga-ke vele afike ne-plan fast umngani. Athi hayibo awu kahle bo uhlulwe into elula, chatha lento le. Ngithi mina ngichatha, athi cha chatha lento, chatha lezi iy'nkukhu zibe right. Uyazi umuntu megula uyachathwa, asichatheni lezi iy'nkukhu. Hayi nangempela siyichatheke iy'nkukhu, sifake i-sunlight, sifake amanzi yabo nje yonke leyo nto. Okay fine. Sithe sisayijaha iy'nkukhu sisayijaha ezinye sesiyichathile vele lokhu okuncane okwamatshole sesikuchathile vele akubaleki kakhulu kona. Lezi ey'ndala-ke zasihlule ezinye ziyanqofana. Sithe sisayijaha nje kusamnandi kanjalo. Hayi sibona omunye umuntu wesithathu enye ingane nje singayazi ayajaha nayo kumnandi sesiyadlala nje vele siyadlala. Okay fine. Hayi le ngane ukuthi sekuyintambama ahambe kumngani-ke ayavalelise nje yabo. Le ngane vele ingahambi ilandele mina iyongena nami ekhaya yabo. Iy'nkukhu lezi zakamakhelwane uma khona uyathetha siyamsaba vele uyasatshwa nje vele. Hayi singene-ke ekhaya nalo mngani ngimbuze igama lakho, uba igama lakho athi uMajoja. Mekhuluma nje ingane like uyabona ukuthi ingane kodwa manje kube ngathi umuntu omdala, kube yabo ubuso nje uyaqinile uyabona ukuthi umuntu omdala lo. Hayi athi uMajoja ukhuluma nje athi uMajoja. Ngithi mina okay Mazuza sihambeni singene ekhaya khona sizodla. Uhlalaphi? Hayi uMazuza ayizibe nje lokuthi uhlalaphi angangiphenduli lokho ethi la yabo angazi ukhomba. Okay singene endlini ngenza ukudla. Hayi uMazuza angadliki uMazuza. Ngithi mina Mazuza sidleni athi hayi ngifuna amashi esho kanje. Ngithi mina ufunani athi amashi. Ngifonela uma ngicela aphatha amasi phela umngani wami ufanele sidle nomngani wami uthanda amasi. Hayi ngisese ngiyeka-ke nami ukudla ngizodla kanye noMazuza amasi. Hayibo guys mayefika umama phethe amasi nje futhi la amakhulu. Bafethi jabule bafethi uMazuza ijabule le ngane le ijabule hayibo nasekhaya sizixakeke ukuthi hayibo. And then bathi-ke nje indlela asejabula ngayo ayasina uMazuza. Asina uma ubhizi wenza amasi kuyasina isikhathi ngisihle phela sekoshawo 8 kanje yabo. And uma akangibuzi nje lutho indaba kaMazuza, uMazuza uqhamukephi ubani lona yabona nje nasekhaya nje akekho futhi ongibuza indaba yakhe, akekho nje unendaba like nosuthi ayekho nendaba, akekho nje ubuzayo ukuthi ubalo uzolalaphi le ngane ayihambi ngani yabo. Asazi ukuthi uMazuza wayesiluthe ingane bafethe ekhaya asazi yabo. Noma uma uyathetha-ke uthetha ngisho umngani wami mase ekhaya thothi mhlawumbe sekuyoshawa u6 athethe athi nje akahambi yabo. Kodwa uMazuza nje akazange athethe, akazange abuze, wabuza nje kuphela ukuthi uba igama lakhe asho uMazuza Majoja. Hamba Mazuza uzodlala amashi. Hayi uMazuza amenzela amasi uma. Hayi bafethu wathi mayeqeda uMazuza ukudla amasi into ayisina bafethu, into ayisina uMazuza, into engixoxa ekhaya futhi wonke umuntu uyabona ukuthi lento le ngathi uyayi-enjoy nami futhi ngiya-enjoy. Sishaya izandla simshayile izandla contshe ukuthi guys sayenza leyo nto kwaze kashawo 4 ekuseni kwaze kuwasa golokuqo sishayela uMazuza izandla ekhaya kuyacula siyamemeza futhi. Amsho nje omakhelwane babeyibuza ukuthi kwenzakalani ngoba nasekuseni basibuza ukuthi hayibo ebusuku sizwe shaya ingoma kabukabi la yabo. Abafethu uyasina uMazuza into ebhedayo kuMazuza aphinda yenze uyayikhombela ukuthi ufuna ukwenzela uba amasi. Meke wakhathala avela akhomba uma athi ufuna amashi.
umbone ephithizela umaye ukwenza amasi ekhishini abuye nawo adle umazozo. Asimile njalo thina siyacula ngisho edla umazozo silosishaya izandla siyacula sishaya izandla siyacula. Yabo athi meqeda umazozo asina meqeda ukusina akhombe ngisho ubaba guys athi nje amashi athi baba ini athi ufuna amashi bafethu mina ekhaya ngangiletha umkhovu nje ukuthi washawa 4 mawushawa 4 salala sonke so kawukhona ngisho umalume ke salala sonke no malume no auntie salala sonke umazoza simazi nokuthi waphelelaphi ingxoxweni sithe sabheke lokho yathi yaqala uyakhuluma indaba kaMazozo ukuthi uphume ephi imthathe ephi ngase basathe ngiyachaza bafethu akekho ufuna ukungizwa ke manje ngase basathe ngiyachaza kavela ngina nalo mama kamakhelwane weinkukhu wazosho athi inkukhu sekufa amatshela akha u2 lezi ezinye izigwe meyidodoza zidodoza kuphuma namagwebu usezwile ukuthi mina bengichatha izinkukhu bafethu ngashawa ngashawa niyezwani ngishayela uMazozo ngashawela ukuthi ngichatha izinkukhu ke manje yabo ngashawa bafethu ngashawa kwaphela kwa chicken pox angiyazi nokuthi aqedwa yini chicken pox kodwa nje ngashawa ngabonisa iphelile kwa chicken pox inhlungu engangikuzona ngitshela yebo bafethu so nje nigade ingane zenu zingafani nami yabo zinganilethela abantu eningabazi nezingane ezidlala nazo kufanele nicheck guys nenze sure ukuthi izingane enizaziyo zakamakhelwane otherwise nani nizoba noMazozo wenu yabo and yayithi mayikhuluma ethi maJojo isheshise ethi maJojo ethi funa mashi izona izinto ezisho okunye umbuza wengakuphenduli futhi nawe ungabi nandaba nje ugcina ungabanga nandaba kodwa nje uMazozo wangila ngashawe kuzobe namhlanje kathiwa nje wena ukhipha umkhovu ukhipha etsheni angipha umkhovu etsheni ngawulethe ekhaya ngithi angizange ngiukhiphe uMazozo ayi ngivele ngishawe kakhulu mengathi akena umkhovu uMazozo ebafethu so nje ayi nigade. We grew up hearing such stories of Imikovu and we would think that it's just myths and theories, but now hearing it from someone who has experienced it in real life is actually shocking. Imagine being visited by Imikovu and you just think it's a child. But no, it's not even a real person. It is said that Imikovu eat only sour milk and they love it. Down, but never have I thought they actual come out and be in people's faces. Like that, this is really shocking, but also informative. To people out there, especially Afrocabios, this happens a lot in African countries. So beware of your lids, friends, or people you bring into your home space. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment, and subscribe.